Hallelujah. Futhi wamqina wangathi umbeke koneni ukuthi cha bhokwe ukuba ubani na uzakubonisa uYesu. Ndifika ke kuYesu onjalo ndiselityendiyana ndiselityendiyana ngomonde. Hallelujah. Ndamamkela Yesu. Khetha inkosi. Ngoba inkosi iyakhethwa bazalwane. Awuzukwenza nje izinto uthi hayi ngenza nje. Funeka uqale ukhethe inkosi kuqala. Hallelujah. Hayi ndayikhetha ndangasiphakamise isandla ngathi ndiyayikhetha inkosi. Hallelujah. Wahamba. Njengoba ndisitsho nje, walibonisa ukuqhekeza engqela uYesu. Wabonisa izinto. Wandenzela izinto ezinkulu. Hallelujah. Kuninzi ke singakubalula. Besiphaya ePitoli izolo. Ndimamela omnye umama ethandaza uthi somadinga somathamsanqa. Jesus. Hallelujah. Now then phansi okay. Xa kuthiwa somadinga kuthiwa promises. Xa kuthiwa somathamsanqa kuthiwa blessings. Hallelujah. Kodwa uThixo wethu onjalo umnikazi welezo zinto. Umnikazi we-promises and blessings. Umnikazi wazo. Malibonke igama lenkosi. Ngubabthupha. Njengoba ngishilo ke ukuthi uYesu wandenzela into ezinkulu. Dade apha ekuhambeni ngadibana intombi yakwaNgwenge. Ndazibika ke. Uyo. Ngoba awuveli nje ube ngubaba. Ungubaba. Sogwele. Kuna processes. Hallelujah. I get. That's what I do. One more goes. Ukusindiswa kumnandi ngazalwane yathanda uthanda. Ukusindiswa awuze kunkofu. Ngengqondo eziphiyo kungelohala ume. Oh hallelujah. Uzoenjoy. Into ezakwenza kube ukubi apha usindisweni ubhide ungasazi nokuya emva nokuya phambili. Ukuba lichitholo. Ezakubhidisa kanto xa ufika apha enkonzweni wena uzokubungula xa utheke kuthiwani uyabona umuntu ofuna ukulididisa ngemibuzo nje. Ukuze into ezilula eziphethe uphendula into engenamsebenzi. Ufunize kuye ndive kusithiwa nithinte ngokunina bazalwane. Kodwa njengalo umuntu ozele ezakhe i-missions enkonzweni. Xa uzele izinto ezi-right eziphiyo ensindisweni uzo-enjoya. Ngoba kukhona ukuthi uYesu akuyeke. Unokukhona apha enkonzweni. Akuyeke ukuyekiswa yintoni ngama-intentions wakho amabi. Siloko sinawe nje wena enkonzweni. Uyeke ngoba wena awuzanga kunento okuzwe kuyo ngabanye. Uzele zakho izinto phethe kwi-agenda. Hallelujah. Uma ngimamkela kuYesu ngamamkela ngenhliziyo engenalwazi lwakhe. Andinalwazi futhi kodwa into ebekwayo ngabatata inkinga lethithethwayo. Kuthiwa come to Jesus. Uyokunikeza ubomi obungaphakathi. Akuzona isithembiso esasivayo ngaphambili. Kodwa xa seyibekwa wonke umuntu angayijabulela. Mali bonke igama lenkosi. Ade ngisatsho la ndazibika ke ngisho zaphela. Haya lewaviki umfundisi the late Gama ukwa pastor nala inkonzweni ethwathwa phambi ayeduduza uswelekele esengumfundisi
umfundisi khona eduze. Haleluya. Alifikanga ngizolo enkonzweni. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu. Noxa loo nto ingeke ayonto ngalokuzincenga ngayo ngomisa. Loo nto uthi awufike enyoza mafike nini. Ayona into azingombe sifuba ngayo. Uqala uba ngokuze uyingane ebethi. Ngoba wena ufike uya umfeni. Bayibona kabantu. Silusapho ke lukaThixo singumzi omkhulu. Malibona igama lenkosi. Umzi omkhulu iBhayibhile ithi endlwini enkulu. Haleluya. Haleluya. Ithi endlwini enkulu. Silusapho olukhulu lukaThixo. Silusapho eBhayibhile uThixo uzinyulele lona. Singabantwana bakaThixo abakhethiweyo. Haleluya. Aba uThixo ekhethe uIsrayeli. Wakhetha thina ngaye inkosi uYesu Kristu unyana wakhe. Haleluya. Haleluya inkosi. Angeke ngemude. Zomfishana kakhulu. Mhlawumbe ngasiyohlala ngesana. Asifune iBhayibhile. 2 Timothy chapter 2, so from the verse 1 to verse number 21. Wandenzela ke uYesu ezibukwayo ngokufakazi kwasinabo. Usathana nathanda kathanda. Ukufakazi kwesinayo. Haleluya. Haleluya. Ukufakazi nje besiphethe. Xa uthetha ubufakazi sinabo ngaye lo Yesu. Haleluya. Usenzele izinto ezibukwayo. Esingathi sinathetha ngoYesu. Sinayo ukuthetha ngaye ngoba simbonile ehamba nathi. Wasenzela izinto esingathi xa sibe phambi kwabantu sibale sithi 1 2 3. Kona ngoku imemile ibandla limemile ngetetini alizovuyisana nami. Thebandla malizovuyisana nami la eChurch. To 20 years of marrying one person. Awushayezana. Years engihlala nomuntu oyedwa. Haleluya. Haleluya. Amadoda amanye atshintsha phuma. 20 years of hallelujah. Mofuka nangu. Kungumusa akokuthanda komuntu. Haleluya. Kungumusa kaNkulunkulu. Ngoba xa uhleli kuThixo, uThixo uzakusekela. Uzakusekela uThixo. Banezinto balezi yaxeka kuqala. Haleluya. Afike uThixo akusekele, akujeke uqonde. Mengazi. Walibonga igama likaYesu. Size kulo Thixo ke bazalwane ongayekalaniyo. uThixo ofuna size kuye. Xa size enkonzweni size kuThixo sizange kwezinye izinto. Futhi akumelanga sinake ezinye izinto. Sakungena ngalamasama. Kufuneka sibuze umbuzo omnye ukuthi ingaba intoni esingakwenzela yona Thixo wethu. Izinto ezidukisayo ukunaka ezinye izinto sakuba singenele ngoba umzi mkhulu. Haleluya. Zisidumiseke ezo zinto. Xa umzi mkhulu sodinga manje sesibanga lesi stand mapha. Sasibambe lesi stand. Hayi sibambe lesi stand. Ongela. Sasikhwahlile besizelela. Kube ngathi kune half kube
ngomyeni yo ukude kulo Yesu akudala udala Yesu udala ukude kulo Yesu yintoni ebangalono lesi stand uba lesi stand sisana ngalesi stand sisana ngalesi stand bangabona kulo Yesu sekudini unganasi stand silusapho-ke senizohlala phansi athi uPawulos endlini enkulu haleluya haleluya masifundeni verse number 21 kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela kodwa nezemithi nezebumba ezinye ezihloniphekayo ezinye ezingahloniphekiyo. Verse 21 ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezo zinto uyakuba yisitsha esihloniphekayo esingcwelisiwe esinosizo kumlilili esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Kepha ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezo zinto uyakuba yisitsha esihloniphekayo esingcwelisiwe esinosizo kumlilili esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Siyakulela ngalo Thixo wethu namandla nasemjikalanga nje wena wedwa lithethe uthi simamele ngoJesu phila waseNazaretha amen. Endlini enkulu iBhayibheli lithi kunenhlobo zezitya. Hallelujah. Yamthanda uNkulunkulu. uNkulunkulu ngiyamthanda kakhulu. Uma ngiza la ngithola ukuthi siyacela baba usikhonze. Ngivula iBhayibheli. Thatha iBhayibheli ngestatistiki because umuntu la angilidele kule verse. Abazona mameli sisivula indlela kakuhle. Angilidele kule verse futhi ngiyibona it's a confirmation uNkulunkulu ufuna sixoxa njalo. Mangisenkonzweni ngoba kule veki le esidlulileyo bese bengena ntambama ngakho uku-attenda kahle inkonzo zamadoda besine week men's week.
Mangifika, I think it was Tuesday. Monday nakhona. Tuesday ngithola ubaba Motha uvulele ivesi njengoba ufunda lona futhi ushumayela ngalo. Then ngawuthandaza ngoba ngine tendency ukuthi uma into engayiresiva kuNkulunkulu angitshintshi. Hallelujah. Amen. Bathi ngoba bengishile lezi bethike ngishumela manje. Mangifika nami ugadla ngayo. Sefuna ngithi manje ngingasengiphele ivesi. Ngiyofuna elinye yokuduze ingane. Endlini enkulu. Hallelujah. Endlini enkulu kunenhlobo zezitya. Uthi ezinye izitya ziqabusekile, ezinye izitya aziqabusekanga. Balibona igama lenkosi. Emzini omkhulu okuphilwa kuwo kuba izinto ngezinto. Balibona igama lenkosi. Verse 21 uthi ukuba umuntu, hallelujah, uyaziphekula ekungcoleni abe nyulu, uyaqabisela inkosi yakhe ibe nako ukumsebenzisa nakuphi na umsebenzi omuhle. Nathi into intsha ukuthi uma uzibambe kakuhle ngoba umsi lo umsika Yesu umsika Thixo. Hallelujah. Xa uziphethe kakuhle, hallelujah, uzawuhlanjwa. Uhlanjwe le nkosi ngoba ngumzi wayo. Uthathwe ubeke kushelf engasentla. Hallelujah. Awuzubekwa ezi apho i-frequent needs kwangena uzibani uthatha wona usefishane. Hallelujah, ususwe. Hallelujah. Uyawubekwa kwishelf engasentla. Elinde ukuthi mhla umfundisi ukubheka fika oholwa wena. Indwendwe lokho kuthatha izitya ezithe ukuthi akuthatha amacephe adambile esayidini, akuthatha iikomiki ezinekreke, kodwa kuthatyathwa, haleluya, umnikazi wendlu uvuna kwizinto acabanga ukuthi ngayendlini mandikhipha amandla, mandikhiphe kanje ndikhipha amandla. Manje ngeBhayibheli lithi uma uzikhipha nyolo, haleluya, uzawuqaliseka futhi inkosi izakwenza ukuthi wena ikusebenzise kwa wonke umsebenzi omuhle. I have decided not to be useless in the house of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Abantu nabo useless. Abantu amadoda ashimiziya, ashiya kulanjiwe, athathe yonke imali, ayiphuza namankazana etshwaleni. Thetha ke manje isikhosa nesinto esivakalayo. Hallelujah. Funa siqala sivumbuze kulevel lesithi. Amen. Alibona igama lika Yesu. Abantu abashiya imizi yabo, abamahlela ngama-Friday, abamahlela ngempelanyanga, kushiyeke ezindlini kulanjiwe. You cannot call those people useful. Yeah. Now baba umzwami uqoqile ngoba funa uqale mina phezizwe lithi uphethe umsi. Hallelujah. Ngoba uma ngifuna ukuya phambi komzi omkhulu
iBhayibheli lithi lona ngumzi omkhulu. Uma ngifuna uya phambi komzi omkhulu ndibe sisitya esiqalisekileyo. Ngicela konke la ngenze sure ukuthi I am qualified. Amen. And that qualification, awumele uchaze lo bazalwane, funeka uzichaze uyibone nawe. Kwenzela ntoni na? Kwenzela ukuthi singaliphathi ngezelizwi kaThixo. Singalibisi nje mahala. Sisiya phambili nasemva. Kungaqali lapho siya khona. Sithe ungafani nenyoka. Amalimi abe mabili. Sikhulume konzele madoda. Xa uyindoda kumele uqonde. Ukuqonda ke ukunaka usapho lwakho nenjabulo yakulo mzikhombele kum. Funeka uqale mina ngibone mna ukukhulu sohabe. Funeka uqale ndicheke. Injabulo lo mzikhombele ke apha kum. Khomele kum. Hallelujah. Amen. Ukuze umuntu abe happy life funeke ndithathe igxaki. Istepisi. Sibesibili sibesithathu. Ndenzela ntoni na ukuthi kulo mzimba konwakhe. Endlini kaJehova. Hallelujah. Akumelanga kumele ziphithiphithi. Izinto ezingasikhipha elukholweni. Lana yindlu kaNkulunkulu. Ekumele wonke umuntu aphinde umphinde. Alwele kwenza kakuhle. Ngoba yindlu enkulu umniniyo ufuna ukusebenzisa. Hallelujah. Kunemisebenzi emihle that the Lord wants to delegate you to. Xa ungekonyuluke, Bhayibheli lapha funeka wena ke uzikhiphe inyulo, uzigcine inyulo. Ubuhlungu kakhulu uma ungatholakala ukuthi la uManuel namhlanje 16 uManuel namhlanje ufuna ukuzala. Hallelujah. Phela kukula iBhayibheli lithi umoya uphephetha lapho. Let's say uManuel namhlanje decide cela ukuthatha namhlanje. Kodwa makafika la uthupha nami akanyolo akangcwalanga. And the Bible what we have read it akazwani nento engcweleyo. Nangu ke siyathi izifele ezingaba umoya ongcwele sesizamuluzeka i-encounter, i-fellowship, deliverance, healing. Ngoba akakhona yena. Yebazalwane. Xa ekhona yena. Asoyiki ngoba zonke impendulo zezinto zethu esizithwele ziphezu kwakhe. Xa ekhona yena silindela izinto ezinkulu. Deliverance ibakhona. Imithwalo esithwele for years. Xa ekhona yena waze wamenyeswa. Siyafika sithi qhubelele. Hallelujah. Uzimbe ukhaphu. Ngoba ukhona uNkulunkulu. Ukhona. Ithi iBhayibheli
zithi ezodongwe ezinye ezodongwe lezinye sebambe kakuhle sebambe kakuhle asinikwa abantwana futhi haleluya ngoba umnikazi wethu uzosiphula ezinye sibili haleluya ithi ezinye ezegolide golide ke umuntu ethanda igolide kufikwa kusekeliswe ngayo kakhulu njalo nasebhayibhelini kodwa izitrato haleluya kudala sihleli nje sinazinto sihleli emkholweni asindawo ngoba sibambe amathina promises haleluya sibambe ezizinto esizithenjisiweyo athi uYesu haleluya athi izitrato zakhona zigolide haleluya umhlaba uyathanda igolide kakuthatha ngegolide umuntu uyaphapha uwafika ebuthongweni therefore silinde ezo zitrato zona ezisegolide ngoba sizithenjisile zilosapho-ke lukaNkulunkulu athe uThixo wakuthanda kwakhe engadongiswanga ngomuntu kungene-influence from anywhere else wena wakuthanda kwakhe wasinyulela thina uma kufika esindisweni-ke benginatu ingenamazi waba nabahambayo ngoba zikhona isixesha lokuhamba nabahambayo haleluya konke ibhike apho ayikupembe zikhona isikhathi apho kusindisweni uhambe nomquko uhambe nabahambayo kodwa sikhona isikhathi ekumele uphakame haleluya uthathe isinyathelo athi uPawulos asisazona insana asisamudlulisi asingeke sihambe uNkulunkulu isikhathi eside asiwuhamba nje uvungana isikhathi eside kukhona isikhathi sokuba kumele sikhophole haleluya siphakamise amasokisi ngoba kwisikhathi sokuba sisondele kuNkulunkulu ngoba ezinye zezinto angeke sizithole sihleli phansi haleluya uma usa-engage yourself ekuhleleni usa-engage yourself ekuhleleni unolwimi angeke uzithole sinezo zinto haleluya angeke uzithole sinezo zinto kunezinto kumele uziyeke haleluya bese nathi ungashumayela ngemali kunezinto kumele uziyeke ukuze uzokhanyisela haleluya ukholweni kunama-curtains awungeke ujhileleke uma ungahlelanga kakuhle yona ukubabe kuleya hayi mina ngamamkelisi yohlala ngamamkelisi kunani khathini ekumele ivule uzobona inanje wathi yileli likhuba kama umuntu uthetha kakubi I understand myself kama unokabhideka ngoba uyazethela I know what I'm saying uma ngithi wangenzela uyenzelana noNkulunkulu uyenzelana yingakho nalenkonzweni ukubuke kakuhle akucheke nalenkonzweni ngabe isikhathi somnikelo ngiyasondela angishoshela yini na can understand what is happening what is going on alifuna ndleleke ezomfebela alifuna nje ezonyenyezela engathi wenza kakubi I understand exactly kade nganikele and akaze going home lambi yasho something about me because I know what 2000 Engra. Sibangana nje.
Sekho bazongena. Kodwa wena manje. Balongaba Nkosi. Sorry. Isizathu ngi-understand kahle ukuthi njengoba ngikhona kunama-curtains mangifuna. Kwesinye isikhathi kunesikhathi soku-challenge-eka mamlanga. Njengoba ngibhaliwe ama-curtains nje ebhaliwe kunesinye isikhathi soku-challenge-eka. Usuke uthi njengoba kuvale ngobuhlobo. Hallelujah. Kuzafuneka niphenye ngoba xa ukhona uyazazi imfihlelo zikaThixo. Xa ungumzalwane uyazazi apho izinto zakho zinika khona. Utyhila uthi ndamthuthu ndize ngalo xakekelana. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngena phakathi ngena ngoba imfihlo le amela ifuna umuntu ifuna wena. Amen. Ifihlo le uNkulunkulu funeka aqondane nawe kodwa funeka aqondane nawe ngoba udaba lwakho kumele ulahlele nje. Kumele ulahlele nje. Akuyonke igcwele ifihlo kuhlelwa ngayo. So uzosibika unothixo othena encwadini kaMateyu ngenji. So Thank you, Jesus. Uzachaza ukuthi dimna ngoba ubuhleba funeka buphele kwesinye isikhathi. Ubuciko hayi ngibeke kanje noma funeka uthandaze uphakele ngamagama. Sabanti kodwa uziveze Nkosini. Ngoba ubuhleba bomuntu uNkulunkulu ubabhafas. Akekho selevele ngisho namatanga uNkulunkulu akazenzelanga ngala. uNkulunkulu akalawula isikhathi. Akalawula isikhathi sokungaba isikhathi amasithandazi izinto sazitholi. Why isikhathi sethu isikhathi asihambiselana kaNkulunkulu. Mangakuthi nangatholi wangatholi. thank you, Jesus. Wangatholi. Angakuthola sethanda nabazalwane. Because uNkulunkulu akahambiselana nesikhathi sethu. Udale nje lesikhathi ukuze thina into zethu ziqonde kahle. Ukuze simmeasure manje ngalo kufanele ngishadile. Manje ngalo kufanele ngizise ngomfazi. Manje ngalo kufanele nginemoto nomuzi. Zenzele wena uNkulunkulu wenzele wena. Asebenzi ngalo. Sothandaza. Khuluma ngabekhethi. Alphakathi bayo. Wethi nje uNkulunkulu akasiyana ngakithi. UNkulunkulu ushilo nje sinabantu ngeke yendawo. Ngeke nto sihlele kulo madinga. Ukuthi angeke yendawo. Noma isimo sinjani uNkulunkulu ngakithi. Sinewini masina uNkulunkulu. Hallelujah. Khona ama-curtains ekumele uthi apha ekuhambeni kwakho wavule. Wavule. Hallelujah. Balokugama kaYesu. Awuhlala phansi usebeke
kuze kube forever. Mina ngihlale phambi umzalwane aphume bakavuke emaqandeni. Sithi sishoda umele avuke. Lo ekonzeni lokho usetshenziswa singaphithizela ekonzeni. Funa ukubona hasoni khona mthanyela. Bantu bayenzayo ekonzeni kaNkulunkulu. Amen. Ngoba hallelujah. Mayakhe lo mzi. Yonke oyenzayo mayenze ukuthi be-advanced. Hallelujah. Ukuze siye phambili sizothola namanqanaba asifuna kuwo uNkulunkulu. Beba ngathi sokuthela ukude praise. Akuzange kwabakude. Sangoma. Seduzane lapha. Hallelujah. Ngakuphola kakhuluma thina. Ukuphila. Uphilela yena. Ngoba ngifa. Uthola umsathana angasazi umephi lo. Akuthola amagama angasazi ukuthi umephi ngoba uyacabanga angibulala lo. Kuyafana ngisondeza masinyane. Lapha umuntu yakho. Alonga ngosi. Sizothandaza masuku letafika. Isimo sethu azifani bazalwane. Asibele ba. Sibe bahle papa. Sibe zizitha. Sibe ngulu. Uthixo uyakusebenza ngala. And the holiness I check isho abazalwane. Umuntu ucheck abazalwane bakugete. Ile fabala namzulu ile fabala okuthengiswa yebo uvuma ukucheka nabazalwane bakucheka lo ungolile lo nini lo ungwele lo aleke lo akumelanga ucheka nabazalwane kodwa ufuna ukucheka nguwe lo Holy Spirit ngaphakathi kwakho. Hallelujah. Angena kohlise ngoba iBhayibheli lithi umoya asasiyana naye uthina sasala naye akule siyahamba. Haleluya. Yonkelela omnye Jesu. Haleluya. Oh haleluya. Uya sasala naye asipasi ngaye ukhetha the holiness the level athina masinga holiness. Hallelujah. Ngoba akala phezulu akumthatha isikhathi uNkulunkulu ukusebenzisa. Ethenjani kuwo wonke umsebenzi uyawusetshenziswa kuwo wonke umsebenzi omuhle. Alibabuza ngale Nkosi. Hallelujah. When God is there, deliverance is there. Healing is there. Hallelujah. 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 Thank you. So kosha zonke izinto ezincane. Akumelanga sikhonze kulezinto ezidonsela ngasemuva. Into ezidonsela ngasemuva. Sifuna ukuya phambili. Kodwa nansi indaba. Futhi wasisa isikwenzi ngathi awukholwa kakhulu. Kwayibalanga. Ube sengxaki into izinto ngathi awukholwa kahle ngathi wenza kahle wena. Siyakhuluma manje ngoNkulunkulu. Haleluya. Afuna phambili sibeke izandla. Afuna ukuhlala phansi ahlale phansi. Siyakhuluma ngoNkulunkulu. Ukuthi awuthathe ngasipahla usahaba. Ukusela uNkulunkulu. Haleluya. Awuthathe isipahla usahaba. Haleluya. Uthini uthabe ngakuthi. Akuthini uthabe ngakuthi. Your situation can never be the same again. Let's let us pray. Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of